ake sibheke siqala ngayo TTM ubuthale nelakwa okuyena ke mqeqeshi akuyona lapha ngeke kahle khoma team to Peter Sepati Stembiso Ngobe indokuhle Mphonzo Tiko Makala naye lapha ke unarisizwe Tore bakhona nabonkosi Shwala ezakhe lapha ke ubheke uAbsalom uphethe lapha ke umelose Buthelezi ke endaweni yakhe lapha ke uSipho Chain kanti ke uhlelo nje oluhluke kakhulu mawubuka la ngiyewena lambuthunga tsapankundla lezosuka hlala suka lahlala TTM idlala eqembu leOrlando Pirates eMoses Mabhida Stadium endaweni yakhe hlokozo ngekhanda futhi yona ke iOrlando Pirates nangu ngengelele hey weqekelele hey ungayitheli ngenkovu ekhanda awungayitholi ngenkonde enkabi konke ngabe bengakwazi ukuhamba na eLimpopo iBlack Leopards eyakwazi ukufika kwamanqamu yashawa iyona iOrlando Pirates ngo-2011 omongezi bobo ngaleso sikhathi ansingene iOrlando Pirates wayikhomba ipenalty noMpempe ayikhomba ipenalty noMpempe Vudafa Blazin ngojamye bawahluleli ngasekhaya angiyeke lapha noAswina Police bembeka phansi umfana wase Limpopo omanje nje sibhekile ukuthi ngempela engambeka phina le penalty Andre Dion pegane noMakhane Shaleyo yatuma eMoses Mabhida Stadium noma kunehlalo noma kunjalo bheka nje injabulo wabayo lapha ake sibheke le penalty zokushela khona amaqhawe engikhumbulayo mangibona uAndre Dion Stevens Brazil kujama Aswina Police embeka phansi athatha le penalty ubeke nje lapha ke qhamuka nayo ashayibeka phakathi ke lapha ke uAndre Dion ngaphandle kwamathandabuzo senyama ziyamenyezela ezika makhephula zakhephula umhlaba wendoda ihamba phambili ke Android Dion Sendana Mbothula Kisho Mashiane Mbata Shaleyo Shawama Wama Ulebokhang Tuma Korake kwala Thelma Iphuma Mashiane kanti nangu Shmile lapha ke uMbatha angachitha isikhathi kodwa mhlambe nayo leyo tip awubuka ukuma kwakho uNozindi shawa wama deflection Itsepambana nayo deflection talent Mbatha kahle kuyali Andre Dion kodwa lapha injwa abayo ke lapha ke TTM wasuka umsebenzi yabekwa nje ke lapha ke phansi futhi yona Orlando Pirates kodwa nokho Sidlo Mtshali ubonile kodwa mfana hey high press mfethu umthetho kaFIFA iBucks la Sipho Dlamini nansi hamba nayo njengamanje ibhola bezoyikinqa bayibeke lapha ngephansi yacakulwa iphuma ngaphandle ke bemile basuba ke amaphuma li iyangena njengamanje Orlando Pirates ngiyisaba le bhola hey bona goalkeeper lapha athi hankala eyiphupudla iOrlando Pirates TTM njani uMisipami Shaleyo Buthelezi yabuyisa amathemba ngekho iphume phansi kwedonga athiyalula isandla kodwa inhlanhla yamphika Nedbank Cup kuyona yarona hlulile liyabhona hamba nayo ke njengamanje ihlakabili kathathu yena lapha ke uMakata anongahle abe sesikhaleni ukuze kwazi bahlonze bakwazi ukuya phambili yakhahlelwa nayo ibhola thuba likaMsendane beka phezu kwebhola lentalashishi Nemtajela
Devils Brazil Gajam. Botuma shy pass la pana. Anze Paul Puma upon the Orlando Pirates. Mtajela. Kategetus. Tito Masonga. Botuma. Masonga! Shale labafana be-Orlando Pirates ayibeke phansi bayizoba bekuyigoli ebelibhalwe emehlweni uyalibona ukuthi belinobuciko igoli elifundeliwe kube nomfundelo washawa impembe kwathiwa Diavo Plazini kuJampeki Orlando Pirates shayinika khumbula uThemba Jokozela tiniko njengawe bamemo Mohale aqeda bamphambanisa nayo waqinisekisa ukuthi kumanje nje umthwalo usemahlombe TTM ukusuka ikwazi ukuthi Sendani Police ngihloka bili kathathu yena lapha ke Ncema futhi Hoto save ka Lebokang Mohale save ka Lebokang Mohale Diavo Plazini legajam belapha kwiMamelodi Sundowns Siphombule Hoto hey pool ay wal pool Diavo Plazini legajam Pebeza ke lapha Lando shintshi ke lapha ke Mohale 10 through Paul Hoto Mbuthuma ayicishe wakora ke lapha ke Mbuthuma ngempela ubefikile ethi kwenza konke lapha ke Mbuthuma kala elibene nkinga ngoba buka nje ngempela kugebheka Lando Mbuthuma fika lapha ngephambi kwephala kwenze konke kahle kanhla mayiphika iyakuphika hiya hayi khona ngempela kuyala kodwa ke na kwenyaweni futhi yafakwa Mbule uhambile umkama akekho usemashendeni yo thinta into kaMbule mntanami Van Rooyen Sibelebele isikhathi singadlalwanga siyoba imzuzu emihlanu ungakhohlwa 7 million ezowinwa kumkamahambeli semashendeni shaleyi yo akekho umkamahambeli usemashendeni selisipikili sokugcina awubheke nje uthola ibhola kuMaswangaye ubani obengacabanga ukuthi kuleya ndawo angakhahlela wezwa ngendaba lapha ubukela itechnique ebeyinhle ngendlela esimanga wenze konke kahle lapha ke umbuli kolakhe lokhala kwiNedbank Cup uzezemnyama ngenkani awubheke nje